Ngana kwethu njengobuka le video kusho ukuthi ke wena ungumthandi kaMaskandi, okusho ukuthi ke nezindaba zakaMaskandi futhi uyazithanda njalo nje. Pho kungani ungakawucofa subscribe leli khasi lami? Kungani ungakawucofa like kule video ebukayo? Okay, kulungile ke angikho lapho. Angivezane ngikwamukeleke ekhasini lami noma ngabe ke yawucofa ngisubscribe. Mawukuthi ke ubusucofile ngibonga kakhulu izandla zidlula ikhanda. Udaba engikuphathele lona ke namhlanje luthi ke intibane uThibela umfokamfungose usesuse umsindo omkhulu lapha ke ezigundleni zokuxhumana kakhulukazi kuFacebook njengoba esededele ipost ethini ufuna bonke abaculi laba ababehalalisela umthandeni ngenkathi eshaye u1 million ama views ku YouTube emva kwezinsuku eziyishumi. Uthe uThibela ke ufuna ukubona ukuthi labo baculi bazomhalalisela yini lo wakubo kungoKhuzani umfokampunguzi. Wabe sivala ngokuthi ke ubacuphile ufuna ukubona kahle umuntu onomona mawukuthi unomona uzokubamba ngqi. Awucabangeke intibane uma ngabe sisondele eduze kwakho isikubambe ngqi uyozwe ngathi uyasha kanti vele usushile. Kodwa ke mina angikho lapho, ngifuna nje ukubaxwayisa ke nani nixwayisa amaqhaweni niwatshele ukuthi intibane isishilo yathi hayi ifuna ukubabonisa ngempela ukuthi amabele enyoka atholakala kuphi. Ifuna ukubona ukuthi labaculi bazomhalalisela yini umfowabo. Kulabo baculi ke sibala amaqhawe ngempela amaningi omgube, omfeze eminyama, ojiva, umzukulu, osminofu, bonke nje abaculi ongabacabanga kahle kahle ngingasho ukuthi bamhalalisela lapha umthandeni inkathi eshaya imiliyoni ngaphandle kwakhe uKhuzani. Uthe uThibela ufuna bephinde bemhalaliseleke naye lo wakubo. Shubile-ke bafowethu niyayazi intibane ukuthi ke ayiqamba manga. Uvala-ke ngana kwethu ngizovala nganale ke iqolo lentibane elithusa ngisho ingane encane engazi lutho. Awucabangeke sekuthwalela iqolo hlezi phekwe eqhawe lakho mhlawumbe usminofu mhlawumbe ujiva. Kunjalo ke ingoma kaMthandeni iParis ihleli ku 4.2 million views lapha ku YouTube bese kuthi ke ekaKhuzani ihleli ku 968,000 views ku YouTube. Ngiyacabanga ukuthi ke okulandela emva kwale video sengiyenzile manje sekuzoba ke ukubongela uKhuzani umfokampungose ngemiliyoni akazolishaya bafowethu, iqiniso kumele silivumeni. Ngiyahamba ke mina manje mfowethu sengathi ungasubscribe.